Yazi Mthembu, lento engizokutshela yona njengamanje angikwazi ukuthi ngigcine kimi ngaphakathi. Hawu, ngabe yini leyo Gatsheni? Thina ngoza kuye kwafika uMthembu kimi kanye namadlozi akho. Kwakhona into abafike bangihlebela yona abathi angikutshele imayelana nawe. Asithembe ukuthi lento ngeke uzuyithathe kabi. Ngeke ngiyithathe kabi, ungaqhubeka ungitshele. Uyabona lesihlalo samaJudiya siyingozi kakhulukazi futhi uma kuthiwa awufanele ukuthi uhlale kuso. Uyabona nje mangikhuluma ngalesihlalo, mawuhlala ngokuthanda kwakho, ngiyakutshela uyasha. Uyakhumbula uMamzobe, omunye wabantu okahlala kungafanele. Washonelwa izingane zakhe, waphanjanana nomqondo, baze bamdubula lokumdubula. Ingenxa ukuthi njalo wahlala ngenkani azi kahle ukuthi kakafanele ukuthi ahlale kulesa sihlalo. Umfowenu omdala nawe umlungisi uyamkhumbula. Naye wahlala kungafanele. Wazi ke yena wahlulana semhlabeni njengamanje unomfelokazi. Ngoba sengichazile Gatsheni ukuthi mina ngizobe ngihlele isikhashana esihlalweni umfowethu asabuyi. Ngoza kulesi sihlalo lesi akuyi ngokuthi mhlambe usalwa noZamcolo noma ungokaMthembu wena. Lesi sihlalo siyingozi, sihlala abantu okufanele bahlale kuso. Uyabona ngoba uma wahlala ngephutha, angifisi ukuthi ngelinye ilanga kuthiwa ngikuxwayisa. Ulaka likaMthembu luyingozi, liyowela phe kwakho nasey'nganeni zakho. Ngiyakuxwayisa nje, ngiyakhuza. Gatsheni, Ngoza, umthetho wakho uzongisabisa la, uzongithusa emzini kababa ngegama lakhe. Hayi Mthembu kangikwethusi, kodwa engikukhulumayo kuyiqiniso nanokuthi ngiyaboniswa-ke mina. Cha-ke, ngathi ungathatha lokubonisa kwakho ukise kwenye indawo la kuzofike kwamukeleke khona, ngoba la lokungisabisa kwakho akwamukelekile. Wena khulekani uyibona ngathi ufanele wena ukuthi ungahlala kulesi. Njengoba bese ngichazile Gatsheni, mina ngizobe ngihleli isikhashana umfowethu azabuye. Kwakhona lokho khulekani kakufuna. Gatsheni! Hawu, kwanele phela. Owami ubaba mina angeke azangilimaze. Ubona kanjalo Ngoza? Ngibona kanjalo ngoba uyena ongibeke kulesihlalo esebenzisa usiphamandla ukwenze njalo. Into nje engibona wena Ngoza ukuthi ngabe uyayenza lapho ukuthi ubuyela kuZamcolo. Ufuna umtshele ukuthi isikhundla lesakunika sona sesihlalo uyasibonga ngoba siyingozi. Emva kwalokho bese kwenzekani Gatsheni? Isihlalo sisale sikhamisile, ibandla lisale lingenamholi. Cha, akuzukuba kanjalo. Kuyobe sekukhethwa-ke ingwevu endala lapha emkhandlwini eyazi zonke izinto zamaJudiya nemithetho nemiqathango yakhona. Mase kuba uyena umuntu oyohlala esihlalweni. Hayi wena, kasikufanele lesihlalo Ngoza. Mina ngikukhuza ngoba ngiyakuthanda kakhulu. Uma kuyilokho buzokusho Gatsheni, ngikuzwile. Ngiyabonga. Ngicabangisise lento engiyikhulumayo.